I love you, my mom. I love you, my father. I love you, my sister. I love you, my brother. I love you, my young sister. Wena, before uthande umuntu oseceleni, umama wakho uyamthanda na? Uyihlo uyamthanda na? Unyoko uyamthanda na? Umna wakho niyazwana? Usisi wakho niyazwana? Ubhuti wakho niyazwana? Before unikeze abanye abantu abaseceleni uthando, uthando kumele luqale ekhaya before luphumele ngaphandle. Before luphumele ngaphandle. Emndenini niyazwana yini? Uma wakho, ungathanda uma wakho seshonile. Ungathanda ubaba wakho seshonile. Ungathanda umfowenu seshonile. Ungathanda umna wakho seshonile. Suposta kuma social media, suposta kuma WhatsApp, suposta kuma Facebook, suposta kuma TikTok. Ngoba seshonile. I love you, my mom. I miss you. Rest in peace, mom. Uzomkhumbula ngoba seshonile, olalo ngephila bungamfoneli, ungamWhatsApp, ungamenzini. Sumkhumbula ngoba seshonile. Umfowenu belingakhulumisani lihlangana endleleni nizothi kodwa sumfaka kuma WhatsApp, sumbhala kuma Facebook ukuthi rest in peace. Brother, I miss you. Yeah? Kodwa olalo ubungakhulumisani naye. Ubaba suhamba nebhokisi lika nokusho. So siyathengela icoffin lesabekayo. Kodwa ubaba wakho ubungamfonela, ubungafuni nakumbona ngisho la ahambe khona. Kodwa kungiyihlo okuzalayo wakulethe emhlabeni. Kungunyoko okuzalayo wakulethe emhlabeni. Please guys, asiqaleni sithande umndeni before uthando selukhiphele ngaphandle. Le Bible liyasho lithi ukuze insuku zakho zande ezweni, hlonipha uyihlo lonyoko, insuku zakho zize zande ezweni. Ngoba ubaba wakho nomama wakho ngibo uNkulunkulu bakho basemhlabeni. Waqalekiswa ngumama wakho nasezulwini soqalekisiwe.